Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kukhunjulwe abe-MK abashona engozini kuzokwakhiwa isibhedlela eRichards Bay kanti kuhlukene imibono ngolwezitolo. Izindaba ze1KZN TV zifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu edume esandlwane siyakhuleka. Achazwe njengamaqhawe amalungu eqembu lomkhonto wesizwe party ayisithupha asewembeze emtshezi enhlane likaMthaniya ashona engozini yomgwaqo. Laba bashona engozini yomgwaqo ngenyanga kaNcwaba besendleleni bebheke kumbungazo wophiko lwentsha kuleli qembu enkandla enyakatho likaMthaniya. Amalungu omndeni kanye nabasinda engozini yemoto okwadlula kuyo amalungu eqembu umkhonto wesizwe bakhihle isililo ngesikhathi kuqhubeka inkonzo yomngcwabo yabahlanu abadlula lapha. Ekhuluma kule nkonzo umengameli waleli qembu uthe kusenzima ukukholwa okwenzeka kulesibhicongo. Into esinamhlanje esingakabelieve noma singakathemba ukuthi yenzekile kusengathi esinye isimanga nje. Ngenkathi sifikile lapha sizokhala kanye nemndeni sadlula kwezinye indawo esibhedlela kuthiwa asiyobona laba balimeleyo. Kunomntwana engambona ngakhuluma naye ekhala nokuthi hey kubuhlungu. Into wayethi mayisho ubuhlungu buzwe kuwena. Kodwa sinethemba ukuthi uzophila umntwana. Akuphelanga isikhathi sathola umbiko ukuthi naye usedlulile emhlabeni. Kwakudabukisa kuyena esemncane. Laba bangcwatsha namuhla nje bese kuphele izinyanga ezimbili lenkonzo yenzeka ngesikhathi besendleleni ephikelele enkandla lapho kunomcimbi wabesifazane wokubungaza omunye wamakhosikazi kaZuma. Laba abahlanu bachazwe njengabe yisishoshovu zeqembu ezilwe zalimela kwaze kwaba sekugcineni. Ngiyacela omama bangolesini mangabe bekhuleka ngicela beyibeke lemndeni emkhulekweni. Kunzima and ukuthi yabheka kulemndeni le abathi amalunga ayo elimala asedlula emhlabeni. Imost yawo yashiya obaba ngemuva yashiya ingane ngemuva. Mangabe uthi uyabheka njoba lo mama ehambile emhlabeni washaya ingane washiya ubaba kuzokwenza kanjani kuleli khaya leli. Beke ngihambe mina ngithi Comrade Lindiwe singangeni kulomuzi ngoba uyasabeka. Igwala mina by nature ngiyasabona. Athi Lindiwe hayi ngukayi mina. Wethu kayi asingene sithunywe uZuma. Naye ngena ngibe ngasemnyango ndile ukubaleka. Angena uLindiwe athi sithunywe uZuma. Yazi bethini? Bagqoke izikipa eziyelo. Bethi kudala sanilindela. Sithi siyabonga kakhulu ukuthi bakwazi ukuthi basingethe silahlekelwe amalungu ethu omndeni ahambile. Njobe ngimelana ngikhulumela abakanti bakaDube. Abantu usisilindiwe ke lawa ahambile noma ihambe kabuhlungu uhambe ngokuzizuma kube buhlungu ngithi. Kodwa ke nje uhambe endaweni yakhe vele. Ngoba sisilindiwe vele kade ithanda ipolitiki vele kade ehambe engasala athi mntakasisi noma ngakhanjwa kiwaphi ngiyofela kuyo mina le ndlela. Iyona ndlela yami. Omunye wabasinda kule ngozi uthi ke impilo yabo ngeke isafana. Angizange ngibone ukuthi kwenzekani ngangitshela ukuthi shayisana nenye imoto ngoba ngeze umsindo kanti isho ukuthi sasiye sizwile imoto inuka kusho ukuthi yayise ishela ama brake angazi ukuthi yahuhuluza yaphenduka kangaki ngesikhathi ke ima babelele phezulu kwami cabanga ukuthi abantu abawufa bengicindezela namanje ingalo liyayisebenzi le ababelele kuyona ngenhlanhla kaNkuluNkulu kwafika omunye ubhuti wabulala isunroof bebulala isunroof wasidonsa emveni kokuba ekhiphe mina ngimbona ukuthi uphele laphi ngomusa kaNkuluNkulu ngama abantu engabasindisa engozini bakhona
abakhishwe yimina zandla zami. Lenkonzo ibizinyaziswe cishe yibo bonke upholi baleli qembu kuzolonke kufaka phakathi usekela mengameli, unobhala jikelele nabanye kanye nopholi besifundazwe ezahlukene kanye namalungu omphakathi abephume ngobuningi. Umndeni welungu lesithupha eladlula emhlabeni nalo unxuse ukuyibamba ekhaya inkonzo yelungu lawo. Endabeni ze1 KZN TV kubi uNtom Khonamvubu ngise Escort. Imeya kaMasipala uMhlathuze uXolani Ngwezi uthi maningi amathuba omsebenzi azodaleka njengoba inkampani South 32 Hillside ifaka imali engango-100 million wamarandi ukwakha isibhedlele Alton. Ekhuluma neziko lezindaba uNgwezi emva kokuvula umgaqo eduze kwale ndawo uveze ukuthi abantu abasebenzisa imitholampilo esedolobheni iMRNC kanye na-Aquadine bazozuza ngalokhu. Ukuvulwa komgwaqo omusha uCIA ongenele Alton akuzosiza kuphela ukwehlisa isiminyaminya sezimoto ezingenela edolobheni kodwa kuzophinde ulekelele kakhulu njengoba kunesibhedlela esisha esizokwakhiwa kule ndawo. Imeya uMasipala uMhlathuze uXolani Ngwezi uthi inkampani iSouth 32 inikele ngemali engango-100 million wamarandi ukuze kwakhiwe lesi sibhedlela esosiza kakhulu abantu abasebenzisa imitholampilo emithathu okungose Civic Center oseMRNC kanjalo nose-Aquadine. Lapha eduze kwalomgwaqo uzokha khona isibhedlela esikhulukazi sixhaswe uSouth 32 inkampani le ekhona la eRichards Bay eyayibizwa ngoBHP Bilton. Leyo company leyona esixhasile ngo100 million leso sibhedlela sizokwakhiwa sikwazi ukusiza abantu bakithi ikakhulukazi abasebenzisa ama-clinic yase-Aquadine, i-clinic yase-Civic Center eMhlathuze ne-clinic yase-MRNC. Lezo indawo zonke zizoqoqwa zikhande isikhungo esisodwa sezempilo esizoba kule ndawo esikhuluma ngayo. uNgwezi uthi ukwakhiwa kwalesi sibhedlela kuzosiza kakhulu ekutheni kudaleka amathuba omsebenzi kubantu abakhele le ndawo. Amathuba amaningi emsebenzi okwenye izinto fanele siyenze njengomhlathuze ukuthi ingqalasizinda yethu ikwazi ukuheha abatshali imali ukuthi batshale imali futhi ikwazi ukuthi iqoquzele nabasebevele betshalile imali ukuthi baqhubeke babe khona ngoba bazi ukuthi umkhandlu uyayinakekela ingqalasizinda yayo. Lo mgwaqo usezingeni kanti uxhumanisa iAlton kanye nerenke edolobheni eRichards Bay. Ezindabeni ze1 KZN TV kubikuThabani Maphumulo eRichards Bay. Kuhlukene imbono ngodaba lwezitolo ezincane ezibizwa ngama-tuck shop okanye ama-spaza shops njengoba umongameli wakuleli uCyril Ramaphosa ememezele ukuthi zibhaliswe ngokusemthethweni. Iningi lalezi zitolo aziphethwe abanikazi bazo kepha-ke sebeqashisela abantu bokufika kuleli. Kuqubuke umsindo-ke ngemumva kokwanda kwezigameko zezingane ezishonayo okusolakala ukuthi zidle izinto ezithengwe kulezi zitolo okubikwa ukuthi sezidlulelwe isikhathi okanye ezinobuthi. Laba bathu Ramaphosa makacacisa ukuthi uzobaxhasa yini uma beyekisa abantu bokufika. Abanikazi bezitolo ezingama-spaza shops abaqashisi abokufika kuleli bathi khona ukudideka ngesiphakamiso sikaMengameli uCyril Ramaphosa sokubhaliswa kwamabhizinisi abo. Isiphakamiso sakhe sokuthi ashaye nje umyalelo wokuthi within 21 days asibe sirejistile sonke. Kuzoba nzima lokho. Ngifuna ukusho lokho ngoba thina singosomabhizinisi besingasilindele lesi simemezelo asesenzile sokuthi asiregister amabhizinisi ethu within 21 days. Ziningi ezinye izinto esizenzayo ngaleko kwebhizinisi. Bekufanele yena uhulumeni ngoba uhulumeni wabantu akhiphe ama-LED officers ama-local economic development ezekuthina osomabhizinisi. Laba bathi umongameli makaxosha abantu abakuleli ngokungemthetho. I-problem esinayo amabhizinisi lawa siwaqashisile manje laba bokufika. Manje umbuzo esinawo nesisazibuza wona ukuthi le business license kuzobe yabani between mina nalo engimqashisile. Uhulumeni yena akasize nje ngento eyodwa. Abantu abangekho semthethweni abala eSouth Africa abahambe lo 21 days akawushayile wona la ukuthi abaphume labantu abakulelizwe abangekho emthethweni within 21 days. Singabonga kakhulu thina njengosomabhizinisi uma engashaya umthetho njenganaloyo ngoba lo awushayile njengamanje hayi iyakutshela nje ukuthi hayi kuzofanele sivale idolo zethu. Sizivale nje asaziye kodwa ukuthi uma sisithathele sosinqumo umphakathi uzosizakala kuphi. uSikhakhane uthi iziphathimandla mazenze umsebenzi wazo. Uyabona ke lokho kushoyo lokho ukuthi kutholakala izinto ezexpire edolo zabo kutholakala izinto eziyingozi. Nathi njengosomabhizinisi asihambisani nalokho.
siyacabanga ukuthi ama inspectors akhona kuwona wonke ama local municipality nama department ngokuhlukahlukana iwona kufanele enze umsebenzi wawo. Ubuholi bomdabu kwaMpumuza buthi bunalo uhlu losomabhizinisi bendawo. Bonke osomabhizinisi abakhona ngaphakathi umuntu une database yabo. Njengamanje ke into ebesibhizi ngayo into yokuthi sithole imininingwane yalabantu bangaphandle ngoba siyathola ukuthi noma zikhona itolo ama-tuck shop esemzini yabantu kodwa wasetshenziswa abantu bangaphakathi local baqashise laba bangaphandle. Njengamanje ke sikwazile ukubabiza thina sonke bonke bafika sasesibatshela ukuthi wonke umuntu ufayile agcwalise sibe ne-database yabo. Istep esilandelayo last week Friday besinomhlangano nobuholi bamaphoyisa iplaces leya eHilton kanjalo nePresbury. Saphinda futhi kulo mhlangano kwakhona abakwa health kuphinde kube khona abaka home affairs. Siplana ke into ethi since sesinama coordinate as well as i-database yabo sizobahambela sichecka into yokuthi baya comply yini. Izindabeni ze1KZN TV ku Ayanda Dube kusemgungundlovu. Bahleke kwavele lomhlathi abalimi basemntubatuba ngenkathi benikelelwa ngezinsiza zokulima kanjalo nezinsiza zamadiphu. Umasipala inkosi umntubatuba uphinde wabungaza usuku lwamaciko nalapho ubuthi azibuye emasisweni. Abenza umsebenzi wezandla bathole ithuba leyingqayizivele lokukhangisa ngomsebenzi wabo emcimbini ubuhlelo umasipala inkosi umntubatuba nowaziwa ngokuthi masibuye emasisweni. Lamaciko azokalisa ukujabula ngaleli thuba lokuthi akwazi ukubonisa ngomsebenzi wawo uphinde uthengwe abantu. Ngilapha ukuzokhangisa ngezinto zesintu sendaweni lapha okuthiwa sesihlahleni lapha bathi isihlahla sengoma. Zonke izihlahla bayiletha lapha ezesintu. Ingakho nje basilapha sizoncela emncelweni wani embeleni wesintu. Ingakho ke silapha ngoba sizovuselela isintu sakithi ukuthi njoba silapha yonke into ayikhumbula ukuthi njobe lapha uluphi uhlobo. Umsebenzi engiwenza umsebenzi wezandla ngiloku amacansi. Lapha size esihlahleni sengoma ngokumenywa umasipala wasemntubatuba ukuthi sizoveza amakhono ethu thina njengamaciko. Kuyajabulisa kakhulu ukuthi umasipala usibone usirecognize kuze sikwazi ukuveza imisebenzi yethu yezandla siyenze emakhaya sikwazi nokubeka isinkwa etafuleni einganeni zethu. Lokhu kuyasiza ke nokuthi abantu mangabe bebekubukela phansi umsebenzi wamacansi bebona ukuthi umsebenzi ongawenza lo futhi ungakwazi ukuthi uphile nangawo kwazi ukubeka isinkwa etafuleni einganeni. Imayor umasipala umxolisi Mthethwa uthi lokhu bakwenza ngenhloso yokuvulela abantu amathuba okuhlanganisa namaciko engoma kanjalo nabenza umsebenzi wezandla. Sitheke namhlanje ke ake siphume sithi azibuye emasisweni la khona bezofika nabo bezokhangisa ngemisebenzi yabo kuphinde futhi kube namaciko azoba khona njengoba ubona nje emva kwakho kunamaciko kunabengoma kunabesicathamia kunawo lonke uhlobo lwamaciko esithi ke ake sebeze ke siyibone lo umsebenzi bese sibona ke ngoba wonke umuntu osephumelele namhlanje oyiciko waqala ngale mcimbi engangala la khona akaveza khona ikhono lakhe la khona akazobonwa khona yizwe sekunane social media manje ezokwazi ukuthi basheshe bapromoteke bakwazi nabo ukuthi kube nayo into abangakuyenza ngoba imisebenzi nje obingekho nje sekuyona ndlela abantu abangakwazi ukuthi baziphilise ngayo la nale misebenzi ke yezandla engapha esiqale kuyona njoba niqalile nani nayithwekula yeminye yemisebenzi abantu abezwe lonke okufanele ukuthi babone imisebenzi yezandla abantu bakwazi ukuthi babeke isinkwa etafuleni. Imeya iphinde yaveza ukuthi banohlelo lokusiza abalimi ngezinsiza njengoba besebenza ngokubambisana nomnyango wezolimo esifundazweni iKwaZulu Natal. Sikhulumile nomnyango waka-agriculture ngoba siyazi ukuthi okuningi kwenziwa umnyango wezolimo. Sikhulumile ke nabo ukuthi kulokho abasilekelele bafika ke uMEC okunye wasinikeza okunye nathi lokho besingakwazi ukuthi sikwenze ungaba zimbewu ongaba njoba thina sinawo nanogandaganda okhona kwamasipala esizokwazi ukuthi sihambe siyosiza abantu bakithi emphakathini bakwazi ukuthi balimelwe bakwazi futhi ukuthi batshale izitshalo ezizokwazi ukuthi babeke baxoxe ikati eziko. Amagosa engoma ahlukahlukene abekhona ukunandisa kanti bashiye umphakathi ufuna impinda kulomcimbi obubanjelwe ensolweni kuWard 16. Izindabeni ze1KZN TV
kubikuthi abantu maphumulo eMtubatuba. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Asikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Kukhunjulwe yabe MK abashona engozini kuzokwakhiwa isibhedlela eRichards Bay kanti kuhlukene imbono ngolwezitolo. Imeya kamasipala uLundi ukhansela Wilson Ntshangase usenxusa amalungu omphakathi awakhele indawo yasesigcawini kuWard 6 ukuthi ke aliphathise kwezikhali zamantungwa ihholo elisha belivulwa ngokusemthethweni neliqanjwe ngomntwana uMagogo kaDinuzulu. uNtshangase ubekhuluma kanje eqhubeka umcimbi wokuvulwa ngokusemthethweni kwaleli ihholo esigcawini kuWard 6 oLundi enyakatho nelendlovukazi uMthaniya. Lona ngumntwana uMagogo kaDinuzulu ongumama ozala umntwana kaPhindangene owazalwa ngonyaka u1900 wadlula emhlabeni ngonyaka u1984. Kuzokhumbulwe ukuthi umasipala wasoLundi wakha izakhiwo bese ubhalela ubukhosi besizwe ukuba kube yibo obuqamba leso sakhiwo igama ngenhloso yokugcina umlando namagugu aleso sizwe. Nakulokhu umasipala wasoLundi uphinde wavula ngokusemthethweni ihholo endaweni yasesigcawini kuWard 6 oLundi eliqanjwe ngokuthi iPrincess Magogo Community Hall. Siyafisa ukuthi njengomkhandlu wasoLundi sikusho lokhu ukuthi leli hholo leli akusilona elikamasipala wasoLundi kodwa lingeleli. Ngakho siyocela ukuthi niliphathise kwezikhali zamantungwa leli hholo. Singathi masedlula la sibona amafasitela engasekho esimeni esikahle. Sibona indonga zaleli hholo zingasekho esimeni esikahle. Eqhuba umgazi uphinde wathinta udaba lwezitolo ezincane ezibizwa ngama-tuck shops okanye ama-spaza shops njengoba umongameli wezwe esanda kumemezela ukuthi zibhaliswe ngokusemthethweni. Uhulumeni-ke niyazi-ke ukhiphe umyalelo ukuthi bonke abantu abadayisayo abadayisela abantu ukudla ikakhulukazi basondele kumasipala beyobhalisa. Inhloso yokubhalisa kuba basizakale ngoba umuntu ophatha ukudla kufanele aphathe eqeqeshiwe ukuthi ukudla kuphatha kanjani ukusingatha kanjani. Kufundiswe umphakathi wasesikhaleni ngezindlela zokonga imali njengoba sekuyisikhathi sokuphela konyaka. Inhlangano esiza umphakathi iEmthonjaneni Community Resource Center ibamsene nesikhungo semfundo ephakeme uNizulu baluleke umphakathi ukuba uma bethenga bathenge lokhu abakudingayo bengadidiswa ukwehla kwamanani ezinto ezitolo. Umphakathi wasesikhaleni kuthola ithuba eliyingqayizivele elingandele bani lokuthi ke bafundiswe ngendlela eziphephile abangasebenzisa ngayo imali njengoba ngalesi sikhathi sokuphela konyaka abantu abaningi besebenzisa imali ke ezitweni ezingenasidingo. Inhlangano uMthonjaneni Community Resource Center umnyango wezokuthuthukiswa komnotho kanye nesikhungo sezemfundo ephakeme uNgoye kokubambisana ke badlulise ulwazi olihlanganisa indlela ukuziphatha ngalesi sikhathi sokuphela konyaka kanye nezindlela zokonga imali nokunye. Namhlanje sizoqwashisa sizokwenza icampaign together with iuniversity kanye ne-economic development. Sizokwenza icampaign yokuqwashisa abantu ngendaba zokuthenga njengoba sesibona ukuthi next week iqala iBlack Friday and then abantu bazobe bethenga abanye bangene komashonisa abanye bathenge ngemali abangenazo bathengele isizathu ukuthi into isendalini abathengi ngoba beyidinga but because isendalini. So ke sizozama ukuqwashisa umphakathi ukuthi umnotho awumuhle ezweni lakithi eSouth Africa. Ngaleyo ndlela siyadinga ukuthi imali esinayo silondoloze kahle, siphathe kahle imali esinayo. Yebo kuzothengwa kodwa umuntu akahlale phansi acabanga ukuthi ngiyayidinga yini lento engizoyithenga. Njengalokhu sishilo kwislogan nisibonile kuma invitation ama posters ethu ethi think twice and buy once. We buy what we need, not what we want. Ezinye zezinto ebeziseqhulwini
ukubaluleka ukuthi ke abathengi bazi ngamalungelo abo kanjalo nemithetho yabathengi. Amanye ke alamalungelo kanye ke nemithetho kuhlanganisa ilungelo lokuphepha, i-right to safety, ilungelo lolwazi, right to information, ilungelo lokulingana, right to equality, namanye ke amaningi. Usogoni uthi ke iningi labantu liyaxhashazwa ngenxa ungawazi amalungelo abo njengabathengi, ama-consumer rights kolwasemzini. Okunye kwakho kuhlanganisa ke nelungelo lokuthi ke ubuyisele esitolo into mosuyithengile ezingakapheli izinsuku ezinhlanu uma ke usuzwe ngazuthi ke ayihambisani nawe. Usogoni ke uthi ke leli ngelinye lelungelo abantu ke okumele balazi. Kuphinde kube khona ilungelo lokuthi mangabe uthenga into esitolo unelungelo lonto ukuthi within 5 days uyithengile lento uma ubona ukuthi awuyithanda uyibuyisele back usho ukuthi hayi lento angisayifuni ungazi ukuthi ayingilingani kahle noma ukhala wakhona ngathi ngididekile ngicela ningishintshele. So abantu kufanele bawazi lo malungelo ukuthi unalo ilungelo lokuthi uyibuyisele back into obuyithengile. Izitolo eziningi baye bafike banqaba bathi awungeke mayisingcole kanje futhi kuyabona usuyigqokile usuyikhiphe nelebula ayisekho na kuyipheke khona akufanele bakwenze lokho. Kufanele mawusufika lento uzoyishintsha ngoba vele phela into moyithengile mothenga ingubo esitolo ufuka uyithenge uyilinganisa uyigqoka uma usufika lapha ubona ukuthi le ngubo ngathi imfishane mhlawumbe umkhwenyana athi ngeke imfishane le ngubo uhamba uyishintsha utholenye uhamba uyishintsha alikho ilungelo lokuthi abanalo ilungelo lokuthi bakunqabele as long as uyibuyise within lezi insuku ofana ngabe uyibuyisele ngayo. Lezi izindaba zo1 KZN TV ngingusamukeliso Ngqulunga ngisesikhaleni. Kubhekwe ukuba imidlalo kanobhutshuzwayo phakathi kwamahostela ehlukene eThekwini idala ukuthula futhi isiza ukubuyisa isithunzi salezi zindawo ezidume ngokuba isizinda sezigelekeqe ikakhulukazi izinkabe eziyingozi kanye nobugebengu. uTom Dlamini ngomunye wabasunguli uthi enye izingqinamba ababhekene nayo ukungasondeli kwabazoxhasa lemidlalo. Ukuba negama elibi kwezindawo ezingamahostela sekusukumise phansi amalungu omphakathi alezi indawo asungula imidlalo ngenhloso yokuletha uzinzo kanye nokuthula kuzona lezi ndawo. Sizama ukuthi sisuse le image yokuthi bona banokuthi abantu bempi ngabantu abangemunye umphakathi abawona lo mphakathi ophila nabanye abantu. So sifuna ukususa lokho nokukhuthaza ukuthi laba bangaphakathi emahostela abenza okungalungile osekudume kakhulu kuphele lokho bebuye bezoyicommit nabenza okurayini nabakhulayo babukele entweni enhle ukuthi kuyadlalwa kuyadlaleka kuyaphileka ngokudlala. Ama challenges nawo njengamanje ukusondela kwabantu abazosiza ukuthi imidlalo ibe impumelelo. Ama team azodlala awu11 awabafana namantombazane kodwa kune team eyodwa engenabo abafana ngoba indawo abahlala kuyona iThokoza eThekwini. iThokoza hostel ayinawo abafana bona so yona yodwa ezobi namantombazane. Ama team bewu10 initial kodwa abamakhansela city hall asecela ukuthi asede iThehays noma ingekho ngaphansi kahulumeni imele ngoba ingcenye yomphakathi osehostela eThekwini yasiyangena ke. Iwinner izothola inkomo ehamba ngenyawo ubese inama medal. Iwinner yabafana izothola inkomo ne-trophy nama-medal. Iwinner yamantombazane izothola inkomo ne-trophy nama-medals. Uzokhumuleka ukuthi lezi ndawo ikakhulukazi eyiseThekwini zaziwa kulo lonke elakuleli ngokuba izinda zezinkabi eziyingozi, ubugebengu bahlukene nokunye okuningi. Phambilini amahostela afundulule ikhono kwenqwaba yabadlali abagcina sebezakhela igama naseyigabeni ezikhokhelwayo. Ungqongqoshe womnyango wezemidlalo esifundazweni ugqugquzele ukuba ke kwesekwe imidlalo. Sizela ukuthi abantu bakwaZulu-Natal abalibambe iqhaza kwezemidlalo. Iqhaza ke awulibambe ngokuba senkundleni kuphela. Asilibambe iqhaza ngokuthi thina esingabazali, thina singobhuti nosisi no auntie no malume asiye emagroundini siyo supporta izingane zethu. Singadedeli izingane zihambe zodwa kube ukuthi nje ma iclub kweya coach kweyasikhulu kweyabanu wasendaweni sekuthi mina mzali sengidelegate nje ukuthi impilo yengane yami isesandleni salowo muntu. Khona lento ekudlaleni ekuthiwa umdlalo ka12. Umdlalo ka12 abantu belapha kuma stands bebukela bebongela. Ngakho ke lokhu kuzogqugquzela ukuthi imidlalo kwaZulu-Natal abadlalayo baziwe ngempela benomdlandla kakhulu. Futhi ke lokhu kuye kwathanda ukwehla kakhulu ngala kuyona ibhola lezinyawo ngoba makudlala nje irugby kuyagcwala eKings Park. Makudlala icricket kuyagcwala eKingsmead. Kodwa mase kudlala isoccer akukho umuntu eMabhida, akukho umuntu eKings Wellington, akukho umuntu ePrincess Magogo njalo njalo. Ngakho
siyagqugquzela ukuthi abantu abaye emagroundini senzele ukuthi siyosekela amaqembu angakithi aKwaZulu-Natal asingayi ngoba kufike lawa angaphandle kuphela. Abengamele ibhola esifundazweni bathi ke bakhathazekile ngokwehla kwezinga lebhola kusona lesifundazwe. Kuyasikhathaza umsakazi ukuthi ngoba uma ubheka nezinga lokudlala liya ngokuyalehla. Enye izinto eyehlisa umdlandla yikho ukuthi abantu abasayi emagroundini. Ngoba uma ngabe mina nje ngiphuma ngegroundini ngizophuma nabafana bami, ngizophuma nezingane zami. Lokho kwenza inkundla igcwale. Lokho kugqugquzela uthando lwezemidlalo ibhola ikakhulukazi. Enye izinto ukwesaba, abantu bayasaba basebenzela nanempilo zabo ukuya emagroundini. So njoba sibuyisa abantu basemahostel ukuthi badlale uzobona sizogcwala inkundla. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye futhi masibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Kukhunjulwe abe MK abashona engozini kuzokwakhiwa isibhedlela eRichards Bay kanti kuhlukene imbono ngolwezitolo. Ake sikubhekele ngosini ezomnotho. Izimakethe zivale irandi lakuleli u-18.05 maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u-22.70 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-$18.94 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$2,696.55 i-ounce kuthi uwayilo ongahluziwe ube u-$74.23 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Ukapteni wabafana bafana uRonwen Williams obedlalela izwe lakhe okwehlandla lama-50 libhekene neSouth Sudan uthi ke ufisa ukuthi abadlali abasebancane bayisebenzise njengomjovo ozobakhuthaza indlela yakhe kuleli qembu lesizwe ukuzikhumbuza ngaso sonke isikhathi ukuthi konke kuyenzeka empilweni. Umdlalo wama-50 kaWilliams kwibafana bafana ubuqondene nokuthi bebesonga uGroup K osekungumlando wokuthi leli qembu likaHugo Bruce liye kuwona selivele lizibekisele indawo kwi-Africa Cup of Nations okuyi-AFCON ngamafuphi ezobanjelwa eMorocco ngonyaka ozayo. Williams usanda kulala endaweni yesishiyagalombili konozinti abahamba phambili emhlabeni kulandela ukuqokelwa emunxeni owaziwa ngeYashin Trophy kuma-Ballon d'Or Awards ngemumva kokuGillies Manga esiza Bafana Bafana iqeda endaweni yesithathu kwi-AFCON ebise-Ivory Coast ekuqaleni konyaka. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Ngiyazikuqisa besikuphathele zona namhlanje sihlangabeze futhi nethimba ngomsombuluko. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.